ulaliwa mijeluba. Yini mina ngaveli. Awujalele. Uzumuzo. Kusengakadla kukamera. Hey, sanibona. No. Abusasithathani. Ewe. Ngophela manje. Wey, awukubuke. Akusekubi. Lekhala latetema mina. Hamba la. Hamba pum manje hamba. Hamba yo. Kuphela kude kanti ngathi hamba akathi ngathi kuphi. Unesidina nje futhi. Uqoqe itulo zami. Sona phela. Sinyembezi ngingasuka. Serious. Ngiyasezwe. Ngizobona ngekundwana.